Angizami ukudifenda igcokama elisha, kodwa-ke ngicabanga ukuthi kulesi sikhathi bafethu kufuneka sibone ezinye zezinto noma kwesinye isikhathi ke sithi ukunaka nje ezinye zezinto ey'phesonali zethu. Sikhohlwe nje iy'ndaba zabantu ngoba kokunye ngeke kuze kusisize ukunaka iy'ndaba zabantu kakhulu, sikhohlwe iy'ndaba zethu. Lana kunendaba noma kunomjida obekade ekhuluma indaba yokuthi umthandeni engazi ukuthi akusiyona i-gift le ayitholile noma-ke bekufanele asho uma ukuthi uyithengelile cash ophaqa begusha laba abathrendayo ey'nkundleni zokuxhumana. Ngicabanga ukuthi wabona nala esithombeni ukuthi bona-ke atrendisa ukuthi i-gift ayiphiwe abakagushi. Njengoba umthandeni ekuveze ngokusobala, engicabanga ukuthi mhlawumbe umfowethu uPhawule engakayibona ividiyo ukuthi umthandeni wara in. Kanti-ke mdlalo wami njengoba senguhlakazana le ndaba, ngicela ukuthi ebese emva kokubuka lama vidiyo engizowafaka bese kuba uwena ojajayo ukuthi ngempela ikuphi okuyiqiniso, ikuphi okungasilona iqiniso. Kodwa mina ngithi angicishe ngikukholwa kancane okukamthandeni ngesizathu esithini na, uvezile ikhadi noma-ke iqwembe olubhaliwe igama lakho okukhomba ukuthi kuyisipho ngokuphelele. Ngokujwayelekile kwaGushi bakhipha ikhadi nje elisuke lincanyana elibhala imeseji ukuthi bayabonga ukuthi uthengile, kanti le kwakhe bekubhalwe nanegama. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho angixhume ngihlale lamavidiyo amabili ebese uyabheka ukuthi ngempela noma singayithathi nje ngoqhawe lami le ndaba, siyithathe ngokuthi kusemculweni noma-ke umuntu nje obephiwe igift. Kahle kahle ubani othola igift, ubani onenhliziyo ngaphandle phakathi kwalabantu ababili. Ngizoqala ngevidiyo yalo-ke igcokama elisha bese ngigcina ngevidiyo yakhe-ke umfowethu, noma ngiqale ngevidiyo yamfowethu bese ngigcina ngevidiyo yegcokama elisha. Ngiyabonga. Hayi, khona okungasile iqiniso la. Sikubongela iqhawe nge-gift evela kwaGucci. My favorite label iGucci. Siyalibongela-ke iqhawe khomra. Inhlahla engandele bani. Bafowethu, ngiyayithanda iGucci, inkinga ngi-afford, kodwa nje ngiyayithanda ilebule engiyithandayo. Inkinga angi-afford, ingakho nje ngithanda ukuyigqokela ononame because ibone ngiba-affordayo, kodwa iGucci angi-afford. Kodwa ngelinye ilanga ngiyoyigqoka kusuka ekhanda kuze kuyofika onyaweni. Akunankinga, kangikho lapho. Bafowethu, igift yaseGucci ayizi kanje engathi uyithengile wena esitoro ngemali yakho, ngathi wena uyithengile. Kunomehluko umuntu yabona uma bekulethela igift, kunomehluko. Bengafike bekulethela igift, mina ngihambe ngiyothenga le gift wena bakulethele yona. Mase sehleli la sesiveza izinto zethu soba u2, mina ngithengile wena kube igift kuwe. Ayifani indlela ezenziwe ngayo, ayifani yabo. So ngiyadideka la kancane, ngilahlekile impela bafowethu. Angisho ukuthi qha mhlawumbe yabo, kodwa nje ngathi khona okungasili iqiniso yabo. Kufana nane carry bag le yaseGucci le mina engiyaziyo. Ibag ayinazo intambo ezimhlophe, zibomvu nazo yaseGucci. Angazi ke mhlawumbe ibrand entsha yabo. Ngiseza neprice yalabo uphaca. Sengeke ngathi ungena nje bengibasikaza ngokubathenga online yabo, ngayithola iprice yakhona yabo. So ayish, konke eshodayo la engaphelele impela ngale present le yala yaseGucci, igift yaseGucci yabo. Ngendlela nje okubhalwe ngayo, hayi ngangcono ukuthi iqhavela abhala ukuthi hayi ngiyithengile, alikho icala phela lapho. Kodwa if kuyi-present yaseGucci, hayi halala qhawe, siyakubongela. Kodwa yasifika ngathi uyithengile pho, yasifika ngathi uyithengile phela. Oh, le present le ye-gift present gift nje ayifiki kanje. Kodwa hayi angiyili ingane zakwethu, nami nje bengidlulisa nje ukuthi kaba nolwazi bafowethu. Njengami nginalo ngempela ulwazi layo iGucci ngoba ngiyayithanda, nginokuyivashela nje online yabo, ngicheck nje yonke into online yabo, because one day ngizosuka naye ekhanda ngize ngiyoyiqeda onyaweni yabo. Kodwa nje igift yaseGucci isa kanje, i-carry bag yaseGucci ibomvu yona, izibambo zakhona zimhlophe. Lungileka, angisho lutho, kodwa nje ayikhona. Ngiyeza neprice yalabo phaca,
ngiyeza futhi ne-carry bag yaseGucci engiyaziyo. Bafana behle ngandlebe. Sondelani bafana. Yebo uphumelele. Kuthi yebo. Kuthi yebo uphumelele. Indlela right. Hey. Nabafana. Mina usengayihlalela lapha kwaGusha. Eish. Mawukuthi kwaGusha mabekhipha into abayikhiphi ngalesikhwama ngicela ukuboshwa njengamanje. Umthandeni lo weParis. Mawukuthi kwaGusha izinto ezinjengo 19k kanje. Ophaqa babiza la ko 19k abakhishwa ngendlela ehlonipheka kanje beze bebhalwe negama athi ngibona ipresent yami kwaGusha ithini lena ishayele phansi ke lena ke kwaGusha ishayele phansi wathi kodwa wathi ngibona kodwa ngiyazi ukuthi uManqele uMr MS Manqele ulo M kumele umthandeni uS lona kumele usibusiso hayi imikahle impela bazoyibona la Manqele lo hey ningalingi niposte le video ngibona ayi ngizokhipha lokuphakade kunenkinga ihlonga ndlebe undlebe kazizwa sikhwangqwanga